Imizwa yothando kwaphela ngayo. Angithi owesibili waphinde wadlala ngami, waqamba amanga, waqeda ukukuthemba, lwaphela uthando. Angithi mina ngakuthanda wena, wadlala imizwa yami, ngakuthanda wena, wadlala uthando lwami, ngakuthanda wena, wadlala imizwa yami yo. Kancane Nkosi, angizwelanga lokho mina. Asiyeke lokho, ngicela phansi sikhulume. Indaba i-serious kakhulu. Ngale ndlela eyisimanga. Nkosi, ngicabanga ukuthi lento yami nawe ayisangisebenzeli, ayisangisebenzeli. Ngizama ukuthi mina indaba yami nawe iphele nje. Ngobani? Because ngithi ngenza konke lokho, ngiyakuthanda, nawe uyangithanda. So yini futhi enzile? Hayi, awenzanga lutho nje, ukuthi ngicabanga ukuthi nje umuntu uma yaqhubeka nempilo yakhe. Oh, that explains a lot. Kusho ukuthi njengoba ungawabanga wakho zami ungancane wami. Indaba yama-calls, hayi, okunye nalokho, kodwa-ke ngike ngizokutshela lokho nje ukuthi ngevele iphele nje indaba yami nawe. Ngicela ucabange ukuthi ukhuluma ngayo because that is a big step. Ngiyakuzwa lapho, kodwa hhayi, ngibona ukuthi khona into engizoyicabanga, ngoba into engizoyeka kuzokutshela ukuthi indaba yami nawe isiphelile, isiphelile. Ngiyazi uphatheke kabi, kodwa it's part of life vele. Ngitshela ukuthi sihamba la. Okay, I understand. Okunye Nkosi ukuthi cela u-delete inamba yami nje, ungaphinde ungifonele, ngoba nje i-part nami nawe ayisekho, ukuthi uzongihlanganisa nawe. So nje awufuni nje ungiqhathe ngempilo. Darling, darling, mina ngikhathele, khathele ukukhala over your empty promises. I don't know why I chose to love you. I don't know why I chose to trust you. You keep Hawu sisumdala, ngiqalaza ngihleli la emuva. Angihleli nje la, ngibuka i-view yabo. Ngiyabona. Manje uNkosina yena kwenzakalani yena naye? Usungibuza ngaloyo sisumdala, ngiphuma kuyena ngitshela. Hayi, ngabe nathi ngifunde kanjalo izinto, ngoba hayi baba. Yibo Amanda, beni-right nje? Usho njalo, besi-right phela kuze waqhamuka nalowo muntu uYanda so. Unesho kangakanani ukuthi uzokuphatha ngale ndlela le ekuphethe ngayo uNkosi? Sengiyabona already wama-actions. Ah, Umbona ukuthi u-right? U-right, umuntu o-right, siya-understandana, uyangithola. Yebo, ngiyavuma noNkosi naye bengithola, kodwa hhayi ngale ndlela engangithola ngayo uYanda. Kodwa-ke mezokuphatha kahle, mina ngiyasamukela isinqumo sakho njengosisi wami. Futhi yabo, ngizohlezi ngikusupport njengosisi wami, ngiyakuthanda nawe. Kodwa uzinakekele, ngiyakucela. Ngiyabonga sisoma, mazwi lawa angiduduza nami, kodwa ngiyabonga kakhulu ukuba khona kwakho. Ngicela ukuthi uzinakekele. So Yanda, so ngilana emnyango, akunini ngikulindile. Angizwa kuyabantu usheshe. Ha uyazi nje. Ha usheshe. Hawu sini, wasishisela manje. He. Hayi bo Yanda. Ngokuhamba nje isikhathi esincane usubona ngabe ukuthi manje. Hawu uyazini sobe siqeda ngihamba kuqala. Hawu sisibona sinabantu Yanda. Ngaze ngakukhumbula-ke. U-right-ke? Hawu ngithi nawe uyakhona ukuthi leya nto yokuthi singakaqedi. So yabo kumele la ngithi nje ngizokuwena solungisa izinto vele, ngoba phela sabele sazibana, kwazi ukuthi sabele sizibane kanjalo, yabo, ngizokutshela omunye ukuthi it's all and-ke mengikubona, mengizwa nje ngawe ngeke manje uzishaya ngamandla, vele ngazi nokuthi ngenze njani. Hayi bo Yanda, uzitshela naloo nto ngakhetha ukuyihambela mina. So sengibuyile phela manje into eyinkinga ngoba phela sengibuyile sengila ngidinga wena. Owami phela wena kangashiwo ngolutho nje yabo. Ngiyakudinga, ngiyakudinga nje ngiyakudinga, ngiyakudinga, ngiyakudinga. Ngiyakudinga yami. Ayi angazi-ke ke ngoba phela mina ngiyasho ukuthi ngiyakudinga ngithi kokusho ngithi kokusho mina ngithi mina wayenyamalile kahle kahle wayenyamalalile sengibuyile ngibheka back to square one angazi ukuthi senginjani ngoba wena ngiphuzo lakho ngidakile ngiyazi hawu. Cabanga ukuthi usungaduda, usuhambe isikhathi eside kangaka. Ayikho into engihamba isikhathi eside la sengibuyile owami wena ula ka-left ngaphansi kwana lalela sifuna lokhu sichaze kodwa wena owami ayixoxisi nje lelokhu silokhu sikhuluma ayikwazi ukuxoxisa ngathanda kuba right babe. Uyayazi injabulo kumbe uthando olwakho ufana nenkanyezi ufana nenkanyezi. Nango. Ngiyaphila guys, ngiyaphila. Lalela sisi nginendaba zakho wena. Zithini zona? He, ngibone bani eringini, ngibone umuntu wakho noyellow bone ngiyakutshela oh. Muphi yellow bone cause sela ngafika. Yena yedwa nje, yena yedwa nje. Ayena yedwa nje lohlala phakathi. Hayi, no hayi la ingiyami. Ngithe ngiqhamuka oh ihug yakhona. Uyibo oh ngiyakutshela, ngiyakutshela oh. Unamandla. Ngiyakutshela. Vele uthi usuyakhula nalo ngoba lokho sikhuluma siqaleni. Hawu. He. Yazi shame. Lalela chomi, akezwa lona. Lalela, uyabo wena. Ubabonele? Oh, ngibabone laphayana mani ka ama kalona ka kaletho. Bayeke ukuthi babonele benzani. Ye wena baqabulani ihug yakhona ona ihug yakhona hawe ma. Yo. Unamanga, oh. Ngithe ngiqhamuka oh bengiye esikolweni bengithu. Ngithe ngiqhamuka oh ihug yakhona oh bahleli bo-two. Hambe uyibonela wena phela ngoba phela uyangiphikisa. Ayisebenzi sonke. Hayi ngeke zizi. Hamba wedwa mina ngiyahamba nawe. Wena faithful friend Ubona ngishiya kanjalo. shame. Oh, I should have known. Zangenethembula. Oh, I should have known. Hey. Nangicabanga wena inhliziyo ishona phansi. Sometimes ngivuka ulala. Wena wenza amanyala, sengihlala ngikhala. Wenza amanyala, sengihlala ngikhala. Wena wenza amanyala, sengihlala ngikhala. Wayanda! Hayi ba wena uyanda! Hayi bo ngiyakumemeza ungizwa yini? Not down nje kumele ngidide la strong. Yini le ngiyizwayo ukuthi mina ngadume nenye intombazane le yellow bone? Oh so ingani nje beniyibhizi nikhozi ngiqabulana ngisha ama-hug konke nje lokho. Utshela obani lokho? Akubalulekile. Akubalulekile. Ukhola mina ngiyakhola bona. Ngeza ngiqabela ama ngento kanje. Ujola nabo. Angijoli ngijona nawe. Sale kahle. Hayi angitsheli lokho. Weyanda. Eh eh. Hey hey hey. Eh eh.